Samanani ngibingelele channel leMaswidi Mina Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ngizele iqiniso ukuthi uyacofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngaza kwethu usalokhu ke uqhubeke njalo umkhonto wesizwe nokushaya ANC salokhu uqhubeke njalo nokunqoba mangabe ke ubhekene neANC enkantolo njengoba ke wakade ke unqobile eqaleni lapho khona ke uANC wayekade ke ecele ukuthi kukhishwe umkhonto wesizwe emaqenjini angahle ke abe khona uma ngabe ke sekuvotwa mhla ka 29 May 2024 waphinde ke futhi ke wanqoba lapho khona ku-ANC kade efuna ukuthi ke kukhishwe uZuma engabi ke upresident womkhonto wesizwe njengamanje ke usuphinde ke wanqoba njengoba ke uANC kade ke esefaka isicelo sokuthi umkhonto wesizwe ushintshiswe igama uphinde futhi ke uphucwe nelogo njengoba kade bethi ke ilogo kanye naleli gama umkhonto wesizwe kungokwabo kungoku-ANC kwasungulwa kweibona bekusungulwa as umbutho ke wamasosha uvikela bona abaphinde futhi ke bawuhlakaza bona bathi kodwa ke kusayinto yabo abakaze ke bavumelane namuntu ukuthi ke kungaba ke iqembu lesizwe ke futhi nalo elizoyimela eceleni awuke yaliwa ke impi ke enkantolo waphinde ke futhi ke wawina ke umkhonto wesizwe ke njengamanje kushuthi ke iscore sithi 3 kumkhonto wesizwe 1 ku-ANC ngane kwethu kuningi ke kuyenzeka kuningi yaqhubeka asazi ukuthi ke iyozala inkomoni mangafuna ukuthi usale ngaphandle ngicela ukuthi ngenzele iqiniso ucofe usubscribe bese ke sidibana ku video elandelayo ngiyabonga.